UKhanyile, ubaba ongizalayo, intsha yegame leyanto. Uyabaza ubuhlungu bokukhokhela umuntu amapholisi uthemba ukuthi mhlazane washona uzobenefit. Lapha inkunzimalanga ke ayiyindawo, ibhizi iqukula insimbi, ihealthy into. Ngaze bakwethu ngamcimezisa isikhathi singakafiki ukuze ngikwazi ukuthi ngiclaim i-insurance. Hake lapho ubuhlungu engabuzwa emva kokudlulisa umuntu emhlabeni ngesandla sami kwakunqenqetha inhliziyo yami yayikhala ubunqayinqayi. Ngicela ukuntshela lapha nginamndeni anginafemeli ezongiduduza ngoba wami umzali washona ngineminyaka ewu4 uma wami. Ngase ngikhalela kuGayi we-insurance lo owayengisiza ukuclaim i-insurance. Hhayi uGayi wekwazi bakithi ukuthi angiduduze, wevela nahlale angilalele usuku lonke ngiyokhala ngikhale uGayi angilalele. UGayi yena ucabanga ukuthi mina ngikhalela ukudlulelwa ubaba wami emhlabeni uKhanyile. Kanti mina cha, angikhaleli ukudlula kwaKhanyile emhlabeni. Ngikhalela ukuthi ngalezi zami izandla sengidlulise umuntu emhlabeni. Kodwa ke uMapholoba uNgcobo, the new guy, ubeka khona engiduduza ngaso sonke isikhathi. Ake ngicela ukuntshela ukuthi mina noMapholoba sigcine engathi sesiyajola sesiba ebudlelwaneni. Hayibo, into yethu iyakhula, siqale ngathi siyaduduzana. Nansi into yethu ikhula yaze yayinhle into yezingane. Yabona uthando lwethu bese ngizwela ukuthi mina cha la sengithola umndeni, senginomndeni la kuNgcobo uMapholoba. Ake liqhubeke kuthando likhulu uthando dlondlobale, sengibona nami ukuthi nginomuntu onginakekelayo, nginento engakaze ngibe nayo empilweni. Umuntu engaziyo ukuthi umuntu wami naye umuntu wami because ubekangitshengisa lokho bengikufila. Ake bakwethu uMapholoba ngelinye ilanga angihlalise phansi. Seyiphumile ke imali ze-insurance, apitche i-business idea yakhe uMapholoba, asho ukuthi yena ucabanga ukuthi njengekhaphuli asiqaleni ibhizinisi elinjena ukuze sibe yipower couple because le mali enginayo izohamba iphele. Ngcono sibe nebhizinisi ekuyilona elizosibooster in future. Ayi mina ngizwe-ke bakwethu iproposal yamaPholoba, angazi noma mhlawumbe ngangilalele ngey'ndlebe zothando noma ngangilalele ngaziphi iy'ndlebe. Ngizwe-ke iproposal yamaPholoba yenza isensi empilweni yami. Ngimthembise ukuthi hayi in 3 days time akalindele imali izobe isireflectile ebhange lakhe. Shukuthi ngelanga lokureflecta kwemali ngibhukhe i-restaurant yonke for mina noMapholoba ukuthi sizo-celebrate ukureflecta kwemali. Ngase ngiyitholile-ke i-notification from ibhenka yami. Ake bakwethu ngahlala ngamlinda uMapholoba ngazi ukuthi uyeza kwi-restaurant. Hayibo, naku ngihleli ngayiphuza i-whisky ngaze ngaliqeda ibhodlela lonke uMapholoba dololo. Sengilokhu ngibheka isikhathi ngiqalaze emaceleni sekuyisono ngami sengiyinto edabukisayo uMapholoba dololo. Ngize ngicabanga ukuthi hayi angithatha ucingo ngimfonele kodwa ngiyanqikaza phela amadoda amaZulu uyawazi ukuthi akafuni ukulandelelwa eduzane. Hayi ngize ngigcine sengidubulile ucingo ngifone. Kuphendula umuntu wesifazane. Umuntu wesifazane ukuthi hayi ngiyaxolisa sisi, ubaba usase bathroom usageza umnyeni wami. Hayibo, Jess Maria ma, kanjani manje sengikhuluma ngedwa ngenhliziyo. Ngithi mina hawu usageza uMapholoba, asunkosikazi ngikhulileka ngizomdlulisela umyalezo. Ngizothi bekufone bani? Ngithi mina bekufone i-business partner yakhe. Athi unkosikazi kanjani manje i-business partner yakhe kanjani ngoba umini i-business partner yakhe, umini engikhona emaphepheni ebhizinisi i-CK, wena uyiphi i-business partner? Ngithi mina I don't worry, khulileka uzoyithola imininingwane very soon. Very soon wakuphi-ke ngoba uMapholoba ubesengiblockile efonini. Yazi ngangithandaza ngithi uMapholoba uyenzelani lento? Usefuna ukuvusa lo geli lo wakudala lo owacimezisa ubaba wakhe. Uyangazi ukuthi mina le mali le ngayisebenzela kanzima, ngalahla isidumbu phansi, ngawisa isidumbu sikababa ongizalayo phansi. Ngicela ukuntshela-ke ngiqale-ke manje sengiyamlandela uMapholoba, ngifuna ukuthola ukwenzakalani, ngifuna uku-understanda kahle istory ukuthi kwenzakalani ngeyami imali engiyi-investile. Guess what? Ngathola ukuthi uMapholoba banonkosikazi wakhe ba-celebrate ukuvula kwenkampani entsha, ukuvula kwe-office elintsha, office elisha.
Jess Maria Ma, his and hers, unkosikazi uyi-receptionist laphayana unobhala, indoda iyasebenza ingqomonde lapha e-ofisini. Jess Maria Ma ngeke abani imali. Yo, ngawucabanga lo mcabango, ngathi mangabe ngiyibheka le nkosikazi yakhona, indoda ayithandi inkosikazi, ithanda ukufa nokuphila, Moonenberg. Ngabona ukuthi ukuze ngidile nale ndoda, kuzomela ukuthi ngithole ukuthi ubani lo nkosikazi, ubani uJanet lo osebukhoneni bempilo kaMapholoba. Into angayithola-ke, ngathola ukuthi uJanet uhamba i-therapist. Jess Maria Ma ngangimbone sengenile phakathi ekhuluma ne-therapist yakhe, ngiyafisa engathi mhlampe ngingabe nje impukane, ngizwe laphayana ukuthi kukhulunywani ngaphakathi. Lapho ngiyapopola nkosi yami esicabheni, ngiyapopola angizwa lutho, ngazi ukuthi i-soundproofed leya ndawo ye-therapist. Ntambama-ke ngase ngigqekezile kwa-therapist, ngathola ifayili lakhe uJanet. Hhayi-ke into eyangisurprise kakhulu efayilini, uJanet econfessa kwi-therapist ukuthi yena indoda yakhe ayikaze imnyise kuvuthondaba. Wagcina e-high school kuvuthondaba ekhempini, efikiswa enye intombazane kuvuthondaba. Lapho wesebudlelwaneni naye uMapholoba, intombazane leyo yamfikisa kuvuthondaba ekhempini ngephutha. Benze nje iphutha, bathintana, wezwa ukuthi hayi kushisa kamnandi, kuyathinteka entombazaneni. Nje kuMapholoba akazi, uhlezi epretenda. Lapho-ke ngabona intuba ukuthi nanti-ke ithuba lokungena kulobudlelwane bakhe uMapholoba nentombazane. Ngaqala-ke manje ngaba close nentombazane, ngaba close noJanet. Ngangiboleka ingane-ke yenye intombazane efunda esikoleni esifana ncamashini nezingane zikaJanet. Ngangiyoyilanda leyo ngane, ngiyilande le ngane le isingijwayele, isingibiza ngomami. Mengiyilanda esikoleni ngigcine sengijwayelene noJanet, only to find ukuthi izingane zikaJanet zijwayelene nale ngane. The time izingane idlala, mina noJanet siyaxoxa, saba close lapha esikoleni, kodwa into yethu iphelele esikoleni nje. Kuthe la ibhizinisi likaMapholoba selivuthwe khona, ngamgudluza uMapholoba empilweni. uJanet ulilela ukukhala kwendoda yakhe, mina ngiclose, ngiseduzane. Mangabe kuzoba khona umuntu okumele amdrive, amphelezele, amnyise kwi-department thizeni, kwakuba umina loyo ngimphelezele uJanet, ngimtshela ukuthi ngiyabazi ubuhlungu adlula kubona, ngisanda kudlulelwa ubaba wami emhlabeni, ngiyayazi ipain yento adlula kuyona. Emva komngcwabo kaMapholoba, uJanet usazilile. Ngikhona lapho ekuzileni kwakhe, ngiyamduduza. Kuthe nje kungadlula izinyanga ezimbili, hayi bakwethu uJanet ngelinye ilanga wathi nje ethuthuthu, ngavelane nje ngahlanganisa izindebe ezami nezakhe, ngamcabuza. Wakotela uJanet, ngangitshela uzongiphushela le, wabambelela wakotela ezindebeni zami. Kwabokuqala kokuthandana kwami noJanet ngalolo langa. Lapho-ke ngipracticile, ngenza sure ukuthi ngimnikeza lento le wayeyidescribe kwi-psychologist yakhe, wayeyidescribe kwi-therapist yakhe uJanet. Ngicela ukuntshela ukuthi uJanet sekuwumuntu wami, sengihleli le ndlini, sengimuve ini la endlini mina noJanet. Iy'ngane zazi ukuthi sabangani, umngani kama ulala noma ekamereni, kanti nje sesiduduzane kwaze kweqela ngale, mina noJanet nje sesiyikhaphuli. Ake bakwethu uJanet uselile ngoku-enough, usebuyelile emsebenzini, mina ngiselile endlini-ke manje, because mina I work at home according to into engiyitshela uJanet. Ngihleli-ke endlini sengicabanga iplani lokuthi ngingayibuyisa kanjani le mali uJanet indoda yakhe intshontshile kumina. Ngizoyibuyisela kanjani? uJanet emsebenzini mangabe sebuyile, sekuyena phela uMaqhuzu, sekuyena ophethe, usabuka iy'ncwadi, ubuka amabhuku. Ayimani lapha emabhukwini athola ukuthi hayi engathi khona into engabhalansi kahle, kunento engahlangani kahle, engathi kunokukhatshwa, kunokukhwabaniswa kwezinto khona la emabhukwini. uJanet abuyele kuleyo date, bekusasekuqaleni kwebhizinisi, abuyele kuleyo date afuna ukubuka
ama-footage wonke wezinto ezayigowisha ezazenzeka around ikhampani yakhe. UJanet athi uyabukela ama-footage nga-that time besaqala ibhizinisi, ubona mina kwi-footage ngiyanyonyoba e-ofisini, ngiyaqalaza ngizobabukela yena banendoda yakhe. Khona ilanga la engangithi nginyonyoba kanti indoda izongibona yaphuma yamba yokhuluma nami ngaphandle siyathethisana. Uyabona konke uJuliet evidweni yonke lonto leyo. UJuliet imxakeke lento le, afike endlini angitshela sisithando sami engathi kuzoba ne-trip ekumele ngiyithathe, i-trip e-Cape Town, ngizocela ukuthi ungisalele nezingane la endlini noma kodwa sithando sami uthi ngingaxaki ingane ngizoyithatha ngiyise egogwazo, ungasala la wena endlini ayikho inkinga. Kune-trip ephuthumayo ese-Cape Town. Ngempela kuJuliet ingane zakhe ayithathe ayise egogwakhe, uJuliet ahambe. Kanti uJuliet akuna Cape Town la uyobhuka i-hotel. Ufuna ukuthola ubufakazi ukuthi kahle kahle ngubani, ngenzani empilweni yakhe, ngizele ini kahle kahle empilweni yakhe uJuliet njengoba ngibona ngikhokhoba laphayana. Shukuthi kuma-findings uJuliet awathola wabona ukuthi into engcono ukuthi nje avelana ngigudluze empilweni angidlulise emhlabeni ngoba bengizoba inkinga empilweni yakhe nasempilweni yabantwana bakhe based on ama-findings awathola uJuliet. UJuliet usahambile kutheke kwi-business trip, nangu uJuliet eseyofundela ukudubula. uJuliet uthenga isibhamu kwi-black market. Shukuthi uJuliet uneplan, uneqhinga lonke aliplanile ukuthi uzongisolva kanjani. Ngimfonele mina uJuliet, sithando sami, sithando senhliziyo yami, ngizwa ngishiyo igazi, ngathi nje ngizodutshulwa or ngishone or ngidlule emhlabeni. Sithando sami, ngicela ukusho ukuthi mangabe nje kwenzakala noma yini, wazi ukuthi wena uyisithandwa sempilo yami, ngifuna ukuthi yonke into engiyi-ownayo isale kuwena. Ngoba mina anginayo umndeni, angisho ukuthi ngizofa kodwa nje ngicela sithando sami kusasa sihlangane enkantolo sizobhala. Ngifuna nje wonke amafa wami ngiwashiyele kuwena. uJuliet azi ukuthi ikhona imadlana enginayo, wavuma ngempela. Ngamtshela ukuthi ayisohlangana enkantolo, sifike sibhale, mase uyaqhubeka uyahamba ubuyela kwi-business trip yakho. Don't worry, mina sengikhiphile u-10K lapha eHome Affairs, ngabribe ukuthi kusasa sikwazi ukuthi sihambe siyobhala eHome Affairs. Afike ngempela uJuliet ewumthandi wemali, azi ukuthi vele usezongudluza empilweni, at least uzosala nefa lami. Sithe mangabe siqeda ukubhala yonke into isiphashash, uJuliet wahamba wabuyela la ehotela abhukhe khona. Mina ngabuyela eKZN because ngangibhukile ngaflya ngaya eCape Town ngithi ngiya kuJuliet siyobhala kuJuliet. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uJuliet uthe mangabe nje esebuyele ehotela lakhe ufica nanka amaphoyisa agcwele useyaboshwa. Uboshelwani-ke manje uJuliet uboshela ukuthi isibhamu lesi esabulala indoda yakhe, kuthiwa lesibhamu lesi sitholakale eflatini lehotela lakhe la alele khona. Lapho sengiyatatazela ngiyamvakashela uJanet ejele. Awusithando sami, kwenzakaleni dali, khuleka ngizoba nawe ilawyer sizoyikhokhela, uzoba right. Ngipretend okokuqala kokugcina. Ngazi kahle ukuthi mina ifoni kaJanet ngangiyitephile. Ngangikwazi ukubona ukuthi kwenzakalani around uJanet, ubeka busy ngani, ubeka plana ini. Ngangibona ukuthi useyangi-suspecta, ngangibona futhi ukuthi usezongibulala. Bekumele ngiqale ngi-acte kuqala. Shukuthi uJanet njengoba wesejele-ke, uJanet-ke naye besehlanganisa u1 no2, wabona ukuthi kahle kahle inkinga la umina. Aqale-ke uJanet angitatazelise ngisho noma esejele esengithumela iy'nkabi. Ngavelane nami ngagadla kuqala. Ngathumela ezami iy'nkabi ey'ngaphakathi ejele zamkhimbila uJanet, zadlula nempilo kaJanet. Emngcwabeni-ke kaJanet ethuneni lakhe ngafike ngathi checkmate bishi. Abantu basathuswe lokuthi nje ushadile uJanet sengumfelokazi ovelele ozwela ubuhlungu ukuthi ulahlekelwe umuntu wesifazane empilweni yakhe. Lapho nje mina ngangithi checkmate bishi kuyena uJanet. This time angikhalanga-ke ngokudlulisa impilo yomuntu emhlabeni because I was doing it
for the second time. Ngakhala kwanela ngawakhokhela ama-school fees ngokudlulisa ubaba emhlabeni. Manje-ke bese ngiyibhetha for the third time, because i-second time kwakuyindoda kaJanet. Bese nginesipiliyoni, sengine-experience, sengithe nje ukukhala eceleni. Imali yami-ke yabuya because ngangishadile noJanet. Ayikho right-ke impilo yokuthi ngibulale noma ngidlulise idumbu ey'ntathu empilweni yami. But-ke uGirl wenza lokhu okufanele akwenze. This is who I am. Umina lo. Ngiyisilwi, ngiyalwa, into engiyifunayo ngiyithatha ngodli. Buzz SA to all social media platforms. Sizosibeka lapho-ke isitori sethu sanamhlanje. Iyolala ibonene ey'torini ey'landelayo. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.